Umposta amashini ngithemba ukuthi ngizwile ukuthi kule thobe phethe kahle hamba umhlanga phela wakho umzimba icala awusalela amabala monga uthinta nangesandla dala umuntu ngizwele phela umama uyakhononda sekhathele kuphela ukutshela iqiniso ntombi akusekho mnandi ekhaya ngiphinda ukuntelisa uyakukhetha wami uyakhumbuza sebadlala bangangangondanga ngakhipha nomafana nomuntu ngisenkingeni ngisayishaya iphelele inkomo uklikize elivukile isoka ngengilala ubumntwana obuthongo okhuleka kuthando khona mina ngilona ngisho ikholwa kodwa wena ngisoze ngisho inkolo igama ngomashingo mude samsenyoni amagazini ntombi sapota uma ngoma ngeke chitha mzuzu basamuhle umuntu dushu uma mubhorekile ekhaya udinga abazukulu uwena mkhona umshada kunase sikasomjona ubaba ukhona amatekisi ekhaya sikhala ama-tears of joy asikwazi ukuhlupheka kwelakithi ekhaya indlala awusoze wayibona wentombi nomlando sokudlula abangaki nansi mbuzo imbalo ungashaya uvalo ucula hlangana